Umkhonto ukhankase ngomhla ka-1 June 2024 wakhankasela ama-local government elections eMtshezi najikelele. Bahlala abantu badla imali, bahlala abantu batshonta imali. Umkhonto wangena enhliziyweni zabantu. Kunzima-ke ukuthi ngingathi mina ngitshala insimu 2 months ago or 2 years ago, bese utshela ukuthi wena yakho insimu uma uyitshala ngendluzula nangesibhaxo nangokulwa izomila ifanele yami. Into esibheke sikho njengamanje bathe betshontsha thina satshontsha inhliziyo zabantu. Zekhona ngithi bathe betshontsha imali thina satshontsha inhliziyo zabantu. Angantshela comrade ngafisa wayengxenye ama-traffic cop wayethunyiwe Nkosi yami ukuthi azocisha umlilo wahuma kuye. Ngathi mina ozocisha lo mlilo wogogo uzombona kahle. That was the start of inking eMtshezi. Bebona ukubaluleka komkhonto ukuleli umkhonto eMtshezi. Comrades, sesiphindele emakhaya-ke uma sesiphindele emakhaya sine-assignment eyodwa. Yekani ukulwa emawadini. Yekani ama-comrade umenza ama-programs emawadini. Yekela ukuba yinkokheli yewadi efuna ukuthi uzwe ngayo. Mina nje layo wadini yami ngidwa usihlalo. Layo wadini yami ngidwa undawonde usihlalo. Undawonde sithathane athi kodwa usihlalo wakho. Ngabe ngomkhonto ukuthi ngosihlalo. Ukuthi uma uyaziwa kusho lutho. Layo wadi nayo imina owusihlalo ngithi. Nangu usihlalo wami isosha leli. Viva ndawonde viva. 2 minutes bese ngidlala phansi. Comrades, isosha leli kuyevuka senhambilo. Comrades, nansi-ke into ezongenzeka. Azoqhubeka ama-speakers ethu akhulume. The keynote address enzela ukuthi singahambi. Silandele unobhala jikelele we-MK Women's League. Kungayiphutha uma unobhala jikelele we-Women's League ehambe ngasele. Engifisa ukusho nihambe after the program niyongidifende bomama. Kwazile ama-VNA nithi amadoda angena kanjani ey'ntweni zabantu besilisa. Kanti wena unayo i-boyfriend ngoba phela uma kwi-Mother's Day uya-treat-wa wena ngithi. Wena uhlala phansi wena. U-treat. Manje ama-comrade e-MK afuna ukutreat-wa aphinde ukuthi arejele wona. Bafuna ukuhlelela futhi. Lena ayikho empini zenu nomama umbange nawo ayikho lapho bekhona umbango. Not umbango omubi but ngokwepower. So lena siyenze as abesilisa ukuyenzela nina ukuze nithokoze. Elokugcina-ke lithi eMtshezi comrades sanikeza abantu aba-wrong ipower. Namhlanje bayabona ukuthi ipower iyaphuma. Into abazoyenza ukulwa. Zekhona ngithi into abazoyenza ukuthi ngoba sebe-defeated bazofuna ukulwa. Comrade asingayike khona lapho befuna ukuthi siyekhona. Uma nganikeza i-background sathi uma sibhukhe ihholo sagcina incwadi ezinkokheli zokuthi ihholo sibhukhile. Uma sebethola ukuthi ihholo lapho komakuyi mina ngeprove ngithi zekhona ngithi uma sebethola ukuthi ihholo lapho komakuyi ngifonelwa esinye isikhulu nje sithi senze iphutha ukuthi sa-charge imali engaphansi kwale. Ngithi mina-ke wemfowethu kwafuneka kumalini athi kwafuneka ku-10,800. Kusho abantu abafake emandleni esizothi uma singena siwumkhonto sithi hello sir, how are you? Ngithi laba kokade kusivalele wona usesikhona. Azonjalo comrades. Basibonise ukuthi lento yedemokhrasi abanayo. Ihholo livaliwe ekuseni kwangudani ukuthi singene ehholo. Njengamanje iy'nhloli zethu zithi sebekhipha ithimba lakamasipala kagesi ukuthi kuzocisha ugesi. Ngeke ugesi ucishe sikhona ehholo lomkhonto. So comrades, on that note, let's enjoy as inkosi langabalele. Let's enjoy as uthukela. Viva mkhonto viva. Jikitela mkhonto jikitela.